Matthew chapter number 14 verses number 22. I love you with my heart, Jesus. Matthew chapter number 14, we will take verses number 22. Let's read it. Glory high. Nginezinto ukufuneka ukubula ngishini ngathi angitshele yona ngisengayibhala phansi wathi umuntu wena ukuthi khohlwe ungayina lokho eziphushunga idlulisi so ngilento nje ngithathe nje positive ukuthi uNkulunkulu abikhulume ebanze ngazi noma ngizothumela noma ngizothini but kukhona into nje uNkulunkulu athanda ikhulumo ngoba ungimisile lapho engimise khona wayise ekhuluma nje ngomtshela into asengithandaza ngoba beka inketho lokubhala ngathandaza ukuthi umuntu athandele umuntu ngathangisize kube manje ngibhala lento ungayibala umuntu wathebe wasengimisele ngoba kade engitshelele ngithandaza dala nje sibambelele verse number 22 Bishop Omkhulu umfundo okay funda my daughter Matthew chapter 14 verse 22 Wayesecindezela masinyane abafundi kuba bangene emkhunjini bamamdulele ukuya phesheya aze amukise izixuku. Azamukise izixuku. Mase sithi wacindezela abafundi. Azamukise izixuku. Yabona my daughter Psalm 23 the last verse. Verse 23. Esazimukisile izixuku wanyukela entabeni yedwa. Ukuyokhuleka sekuhlwile wayeyedwa lapho izwi lakho leli uNkulunkulu liphilile linamandla lenza imangaliso enkulu ngiyabonga baba ukuthi nyasithela mfela wena Jesu absolutely wena Jesu abantu bese kuNkulunkulu wami ngicela unyamala ngiphele phambi kwakho usale ume uThixo uzudumela igama lakho libuyele kuwe in Jesus name amen. Ndodakazi yami ngicela ungibhidela verse number 22. Verse 22 Wayesecindezela masinyane abafundi ukuba bangene emkhunjini. Bazalwane lento yokucindezela isho ukuthi ukuphoqelela abantu ukuthi benze into abangayimisele ukuyenza kodwa baphushe ukube bayenze. Ngiyathanda lesizwe lithi uJesu wacindezela. Uyabona ukucindezela abafundi kusho ukuthi wakho noma bethi bazama uzinde athi uthekini ngenani emkhunjini nakho. Abanye bathi Nkosi sisafuna ukuseva ngoba thina nje sisethu kwakho to save you. What I know that this king ngenani emkhunjini nakho. Nkosi asifuna ukuhamba sishiye la ngoba akukuhle ukube sambe sodwa usale la akusho mina ngithi ngenani emkhunjini nakho. Wayina eyabafundi bangene emkhunjini. Amen. Obesekadile abafundi wafanele nezikhulu futhi. Amen. Yeah. Ayibonile kasona ukuthi akashuwelelane ngempeshe. Uthi guys, thank you for saying siphelile. Amen. Abane makhaya. So right. Amen. Bafowethu osiyamela ngifufaka lepulpite laphansi nelephezulu tu semvukela into engifupha lesiyinise nje labazalwane thank you so much. God bless you. Yeah. Bazalwane ngicela kusambe nje sonke ngoba amikho omningi. Abafundi
wavuma. It was not easy uJesu pusha abafundi ukuthi bayongena emkhunjini hambani bathasindela angithehamana ngala decide ukuthi ungasaqedile nabo wasala nesitulo wasegathi inkosi sithelile amanye manje washaya umfefu uJesu wathi umusa wenkosi yethu Jesu umusa wami mawubengani nonke hamba basitelayo wabaphusha bahamba hayi sebonakala inhloso yokuthi abaphushe ivesi elandelayo funda betakazela 23 esazimukisile izixuku wanyukela ntabeni eyedwa ukuyokhuleka kuvela inhloso yophusha bonke labantu phusha abafundi bakhe ibandla lakhe phusha ixuku abantu abazofunda nabazofuna iy'thombe leli Bible asazimukisile iy'khulu zahamba nabafundi bahamba wathi nani ithuba lebidini leli Bible wanyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka mase ngiyachaza lokhuleka lithi wayeyedwa lapho otomoyinwelekile sengikhuluma into engiyibi kuyafuneka ukuba ibandla lakhe kwelibe nalo lesi sikhathi sokuphusha abafundi liphushe nenkulu lisale yedwa naye awulalele ngilungile ngiyazi le nto jayisa ukuzwakala manje uzoyizwa khona otomoyinwele into ehlupha izulu manje ukuthi ibandla lakhe libhizi ngomsebenzi wakhe ukunokuba bhizi naye uyazi umuntu uzwakhuluma into engikhathile wathi ngimkhumbule I miss you seyithi into yami uNkulunkulu kade awusibonile noma sibhizi nesikuku sibhizi nabafundi anizwa kahle lento yona yabafundisi lo muntu okholwa uJesu sibhizi nabafundi sibhizi nesikuku ushuthi abanele kuwe masibhizi nomsebenzi wakho uthi uNkulunkulu uthi umoya ngole kumina that is not enough ngoba manenze njalo anizukuba productive. Wow. Yeah. Into yena izuba ne-impact. Nizosebenza isonto lonke kodwa ama-result alingane lo 30 minutes. Ngibhale sokufundela ngafundele lento ngishoyo ngishumayeza into engishinyayizwe uNkulunkulu. Angazi shiyake ngishangaze ngiyashaya. Noma ngenzani? Kodwa ngithatha nje into engiyitshela uNkulunkulu ihlazi njalo. Futhi ke into engikhulekela ngize ngifuna ukufa uzoyikhuleka ethi ngicela uyilethe ihlazi njalo. Uthi moya ngcwele I miss you. Sigwele emabandleni asikho kuye. Siyamphumisa, siyamkhoza, siyamnikela. Unikelelwa aphunyiswe abantu abakhumbule. Uthi I miss you. Maximum sivule kuzo kwe-altar. That I miss this guy. Wow. I miss Mbuyazi.
amazing. Mukhumbule boy. Ngidiscover into eyi-one la idlathwa phansi uNkulunkulu ukuthi ayikho moment emthokozisa njengokuthi mina naye sihlale phansi naye. Yazi abantu uNkulunkulu uprioritize umsebenzi wakhe kuqala ukunoprioritize isikhathi sami naye. Ngisuke yeziwe ukuthi isikhathi sami noNkulunkulu si-rich ukunesikhathi sami nomsebenzi. Animabelana noJesu sifunde la. uJesu ngendlela abahlala ngayo, number 1 usuka nento ezulwini yofuna uzogcwalisa umhlaba wonke. Kodwa ustrategic. Uthi noma lento ufuna iphupho ingene kubo bonke labantu. Ngicela ubaqoshe noma bengakayithathi. Kodwa ngifuna ukuthi bayithathe. Hambani noma ngibona ikuje uthi uyikhosta zabe zemakhaya ayikakuthathe inglass. Then uthume kuzo. Uthi uthulweni impela kodwa hambani njalo. Uthi abafundi bakhe uJesu ayizwa impela ulela ngalento anayo kodwa kubatshela ebona abanye baba bakasukeleli ngalento. Uthi kulungile ngeke ngiqede namhlanje hambani. What to praise God. What I mean, push it to the pressure and go pellage. I will to them. I can't go pellage. If you need to again, what did I come as a little man last? Often, Gabriel look at 5:15. He was not picture of thing and real family. Because now you should set your house in order. I set it on the car. Abacela abazalana ngoba abasho ukuthi ngihamba nosala bezeli la kuleka ngizekho. NgawuNkulunkulu wamtshela ukuthi uyazi angisethi izinto imise kanje abasabhali lapho. Asabe bathela. Luke chapter 5 verse 15. Kwayilapho ukukhuluma ngaye kwanda kakhulu. Sabuthana izibhedlela. Wayekade ekhulumise umuntu thizeni wayesethi ungasho umuntu ungatsheli umuntu. So le verse engena kulona ke sesingena ngalesi sikhathi iresult lithi Bible wayithi ayithumele indaba engakhulumi. Lithi Bible instead of indaba yakhe engakhulumi lithi Bible kwavela kwanda kakhulu. Alright, something against the story background yebo. Zabuthana izixuku eziningi ukuzwa nokuphulukiswa ezifeni zazo. Manike lithi Bible mase sithi uJesu wezisimanga senjalo kwavele kwasuka inqaba ye-crowd. Listen to me. Kule only motive labantu yi-level Jesu ayilethe. Number 1 ukuzwa. Number 2 ukuphulukiswa. Kodwa kusiboneni bafethu ufuna sifunde Jesu qala bese sesingenza noma yini. Ngifuna siboneni uJesu ukuthi ureact kanjani kubantu abezela ukuthi bazoswa nakubantu abazela ukuthi uzovulisa. Ihili ilabuye izwi lomuso lilabuye abantu bezwa ngekhoso yofuna ukuzwa nofuna ukuphulukisa kodwa bafowethu ngasiyashayisa awuqhubeke sesizwe yebo. Lapha yena wamonyukela ehlane wakhuleka. Amen. Amen. Inkosi zabuye zifuna ukuzoswa zifuna ukuzophulukiswa. Ungayibona ziza kanjeya lithi iBhayibheli alisho nalomuntu wahamba lithi wamonyukela ehlane. Awuyangizwa bazalwane uthi izinqubo ifika ngasikhathi esihongo. I-timetable ayikho uNdanisevenina. I-timetable isikhathi sami noNkulunkulu wami. Webazalwane awuyikhulumele njalo. Webazalwane
singafeli obisini njengempukane. Mawasho bazalwa bami. Singafeli obisini njengempukane. Singabulawa iministry. Hayi Mbuyazi. Singabulawa iministry mina nekhandi phela. Isizingilizi isimume ikhanda la omoya kuphele ngathi sifele obisini njengempukane. Ngoba i-timetable ne-timing asinayo. Asikwazi ukusetha. Asikwazi ukusetha ikhanda. Uthebona lesi. Esiyobashumayeza. Lesi. Esiyosanda uNkulunkulu wami. Awuyanisho bazalwa. Akushumayeli disorder la. Ukuthi abantu bangaye bathemba bayohlabelela. Bangaye bathemba bayokhonza. Ithi mina ngikhuluma nawe. Ukuthi uma isikhathi sakho noNkulunkulu saliplacewa. Ukuseba abantu it's a problem. Athi khuluma inethi. Ngoba ngitshelwe yona. Bafowethu thina konke ngithukiwe ngihlale phansi. Ngicela futhi sivele. Yiyo le la yaphuma manje thatha. Ngoba izophela ngedala. Uthi uma yona mina abantu abaningi engibasebenzisayo engibasebenzisa strong engibaziyo abanye babo bekhuluma ngabo namhlanje right or wrong kuhebe namhlanje ngishakuba yini abeyenza konzweni nokuthi abashumayeli kuphela kunemizwa kahle awufuna into siyithathe siyinikeze abantu abathile eyebandla lonke noma kuthiwa yini abeyenza uthi kuthe uNkulunkulu ehamba nabo esekukhuphuka nabo ejoskola basalayina direction. Amen. Sayikhaliswa lokho ngoba nami sesini. Ithi namuntu lo yini le enze balahle direction. Usekumuntu lo ukuthi balahle into engabone ngayo. Ithi into abone ngayo ngwele uyaconfuse. Yini le ukuthi bakuthi ngwele mina baspend isikhathi behlala nami. Yabona. Baspend isikhathi behlala nami. Kuthe masengisebenza nabo sengibathembela izinto basebayayiyeka lento yokuhlala nami. Basebegijima nomsebenzi. Awuyanisho bazalwa. Aseresult. Bashaya ama-basics. Amen. Mani okay, Baba. Ukuba ngwele ngishimishenzi. Uthi ngasikhathi ukuphakama uyaphezulu. Usathini la yenzayo. Destroy ground. Ikathiyona yakubuyisa ground ichele. Actually siseke. Wenzela ukubuya. Ubuya umhlaba kusunda isele. Uphule ubhilike ngenxa yokuthi unyusa okwesifuna kanti befaka umlayitheni igama ukuthi bangikhuphuka ngihamba nayo yonke lento eyisisekelo sami akufuna ukuba ngedwa kodwa kufuna ukuba nama-basics ukuba nama-foundations am akiwakakena haleluya akufuniwethu ushiye i-foundation. Bafowethu zinasikuye akufuna sibenze ngey'ngane kanti uyiphosela uswidi mhlawumbe uphelile owayo wonke ijabulela uswidi more than a father. Ayihambi ikhoshela abantu ngobaba oyinuka uswidi ihambi ikhoshela abantu ngoswidi. Syndrome wena unawo mina nawo ikhoshelithi uthathe uyobola this is what we are doing. We are so excited that it doesn't leave us all. Sinasukufela obisini njengempukane. Uthi wengcele mina obani Mbuyazi oshayela.
You're going to have before take some now. Put one side is the better. What was it before? It's kind of what is about to come on. It's kind of school years. Once you are saying it's custom now, that is a higher. It's kind of just okay. This part is not something to tell you that you remember. Okay, you remember. More spiritual. Okay. Usaka na wazo ngena wake angalanga moka. Ikesa maya na kilena na kilanga moka meka. Wakune zitaka nazo. Awehlise kuzo. Kandizo lezi kuthulile. Umuntu menyu ngene tunasoma umuntu esimama. Hayi, hewo njengoba sinyima zonke into. Kanti kuneni? What's for Amukise? Yeah. Amene manifakhamba nje khumla yakudala. Uthi waKhamukise, uthi hayi ayama lapha. Amanye manje uthi wengole there are some ministries ebesiyataka so. Abula wadala ayihlupha ayingozi kakhulu. Nakuphengeza usathane uthandazela ukuthi sikuphuke kodwa sifana hlala basics. Hayi God. Hayi. Ngithandazela nje umuntu ofuna umsebenzi oyaphinda futhi sasa. Ngikhalisa ukuthi uNkulunkulu I can lose all but I don't want to lose you. I can lose all. So let me empty what the man was selling now inside. Umnandi uvalelwa ngaphandle naye. Unomngene ngekizele ngaphandle. Uthi wena nje bandleni ivuselelo yokubuyela ekuthandazweni wakho. Hayi ekuthandazweni wakho. Alone in his presence. Abanye uthi wena sekuthukile laba behlangana naye uNkulunkulu. Sengisekwena kwamitsha amanga. Asambelelethi nasi singayithathethile usathanayazi. I-one on one noNkulunkulu. It-build a relationship phakathi kwakho noNkulunkulu. Hayi neso. Hayi nebandla. Hayi bazalwane. Phakathi kwakho noNkulunkulu. Yenza libe lobudlelwane kanti uNkulunkulu ayithanda kakhulu more than anything is a relationship. Ngingasebenza ngi-impress uNkulunkulu aka-impress ukuthi ngisebenza kangakanani. Impress ubudlelwane bamnandi. Ngisho ngasebenza ngibe ekhaya ubudlelwane basekunqamile. God is not cake. God is not a kid akasiyo umntwana ujabuliswa amasudu. Ujabuliswa ubudlelwane. Ibond phakathi kwami. Come on, yes. Yami umntwana ngiyethela itiye, ngiyethela ukudla, kodwa nje ibond phakathi kwami naye. Yinokho okweshima ubando. That was okay. That was this man. Man, unehemiya ubando wayiseba. Unehemiya. Uyazikweshimela uphethe ukudla, uphethe itray, linokudla. Kodwa inkosi yabiye ukudla uphethe, yayeke yonke iyabuka yena. Yasithi wena ususebenza isikhathi eside. Njalo ongena ngalo uzophethe ngalo nawe. Ubuso bakho akukho mnandi mfethu. Wayisithi ngajabula kanjani uNkulunkulu iJerusalem udiliziwe nezingange idiliziwe. Indaba yaqala yaqhubeka yafika la yafika khona. Kodwa ukuthi bahlanganiswa yini? Bahlanganiswa ubuso. Amen. Ngoba uma uzaphambi kwenkosi inkosi ayikho into oyiphethe kuba wena. Hallelujah. Hey, sinasizwe nazaretha izikhathi sithi uJesu. Ezana noma kusomthe. Kama Jesu kama. UJesu akalambile ukhandizela wakhe. Why wani ngelosi akubele uNkulunkulu leo Abraham kazelambile. Why is so tukele bale kamnandi. Wasithi ayina noma uNkulunkulu akathandi ukudla abantu.
kodwa nje ngingaza la ekhaya ngokuhliziyo imnandi. Uyaqonda hayi ngaza akasobela uNkulunkulu uza ngoba nje wenza indlela kube nice. Awukwazi ukudeka itafula mesakhathathe nje one pop. Kodwa ukhuluma into ethi umoya ngole izulu dila nobudlelwane bethu kakhulu la. Izwi kahle bazalwane kufanele ngomoya khona kwamisa ngomoya. Angisho kahle ukusebenza. Bazalwane sonke umfana sebenza njalo. Ngizomthwala indaba esenkonde ngishumayela. Angisho kahle ukusebenza. Nithi mina sisebenzeni. Kodwa simnikeze futhi ngayikhathi sakhe. Kuyi one on one yinawo uNkulunkulu edila nawe khona. Do you know kukhona izinto ebesitshele zona noma sibona? Oh, sorry. Jesus. Ngizama ngakho. Baba. Ukhona izinto noma siyibona hayi uyazi. Ngiyatshela into. Ubazalwane awukho iKristu ngeKristu. Sisho ngesibindi ukuthi mina ke now I'm part of those. I'm part of that kind of a leader. But I have to look straight talk breaks no fresh. But I'm not dealing with your kids. I'm not dealing with your what you call, I'm dealing with you. If you are careful, sister, I'm dear now. Or I am your father. And I got issues over and Intshukumo writing. Yeah. Alex na yeye. Ningalele nini? Nyangizo kitendeka. One-on-one. Nakusema ukuthola ithuba lokuphila noMbuyazi ongadileki naye. Hayi Nkosi yami. Mbuyazi my son osalaphatha. Angithi ngiyathi besendendele ngizathatha. Ekulala mfana. Excellent way to see, but we are great. Amen. The question is, oh, my Bazalwa, Sasana, I know Salapans, Papuak, Umuso, I would see one. What is it done? Even no pay, oh, the one of us, our Kotana. Oh my gosh. Minafundika watu Minukulu. Siasa za chama, executive, church boards and stuff. Njalo kuna wale especially the word to guys, you check on the trouble. Hey, my friend. Yes, by one that don't say it's going to 5%. 95. Minashiyezo uNkulunkulu masehleli ngento straight talk. Hallelujah. And to bless me my son with Africa. Adalela la kusikhuleka amafisa. Oh, ikizani. Oh, ikhale isome iphele nya ankufu uNkulunkulu akukulo mayisifisimo. Ankufe uNkulunkulu mayikhulisa enze umusa bazalwa wawushima efekele. Dumisika. What we are saying basically is an in the cat and then say why. That's no one will invite another strong and she will come. Why says this? I'm saying the way says the woman. What we are saying is an in the cat and then see why. Now, I said, okay, wait. Oh, I was fucking wait. What's that? What's that? What's that? What you say about what's that? What you kakala hosana baba nalela basalo uthi intention yenza kuwe izakuphumuza wala waya nokuthandaza usindana uma nokufika khona into ezibalani uphela kanzima wabahlangana nomuntu emthandazwe wabahlangana naye sebuya khona abantu beyakiso basalo wabahlangana nomuntu emthandazwe wabahlangana naye sebuya khona. Nosatani mshuma zokhathele yeka uzokuyibona zamkhushele uzifike khona first 5 minutes struggle the next 10 minutes the interest is real. Who's signs
ukanjani bayenza abazalwane abazisikotha nabasuka abantu nabazikamela nabazindlelemutha ekuthenini bedroom ukuthi vele ukuthi kuphi nendawo akunangathi kuphi bayazi abazalwane ukuthi ilima ijwayele ukubaningi mawuyihleli nobabili akuvamisile ushonda siministarisha ngazo lezo mase sifike phambi kwakhe mase sifike nje akuthi ayikhalele abashanda la you cry like a baby you cry like a baby you cry like a baby ukhalele kale ukhalele kuye wahleshisa inyabesi ukhale lalela amazwi waphume kodwa kudlula izinto nje lapha kwakho one by one uthi ufuna ukuzisho Mofika uNkulunkulu lokuthengiswa usamazi mhlamba aba4 inqoba yani nengifuna kodwa mhlebele nithi emhleni yakhe ngithi kanibazana nithi uNkulunkulu wanikela ngemkhuleko nani nithi iBhayibheli nawo dazuluka nawo khala okukhulu into abayibiza abakhulu uJesu wayithi mayifika phambi kaNkulunkulu mane ningathula nonke la ivoice yomntana wami ngiyayizwa ningathula ngokukhona ufavor leke wakhala bani anokhala ngama-levels khona ukhala woperforma ngayo yonkalana kube khona ukhala wonikeza attention phinda manje mama manje nawuyakhala connect mina naye connect mina noma waye akhuluma waye bekazula bonke abantu umntana wakhe ahlale phansi amnikile ulandwe nje ukukhala okuthikhiziyo kodwa ngibuzele nje bazalwane lesi simo sakho sokusikhalela kodwa ngiyabona usukuthandazela ngiyabona ukuthandazela ngisho ukusikhalela manje lapho bazalwane ngisho kuyingozi kulungile ukuthi uyingozi ukuthi ngevani ngizothandaza uyingozi lo ngiyabona kodwa umqaphela lo ohamba uNkulunkulu athayizwa hamba ngoyikhaya laNkulunkulu ngoba kufile ukuthi uNkulunkulu ekhuluma ukuthi izweni akhuluma izweni asashi mthandazo izweni athi ngakhomeze njani umuso kungayokhala kuye kuyokwehlanile angikade mufika lapha uyamfunda uNkulunkulu sekushilo lokho uNkulunkulu dila nawe mufika lapha uyamfunda uNkulunkulu dila necharacter yakho. Number 2, you find your God kwi-1-on-1 anizwaka ukhona uNkulunkulu wakho hayi wasebandleni wakho hayi wasebeni wakho uye uJesu wam-expressa wamveza ukuthi kunaye sesiphambanweni wathi uNkulunkulu wami ngishiyelani na uNkulunkulu wami befisa abafundi thani baba wethu kodwa kunobaba wethu uNkulunkulu wami khona abafana no my father my father utholakala amaningi wani uyohlala naye uyolanda my father asabe no first thing you get this thing first of all then you correct now mbele ngathimba wena le nto ngibela mawu yi-1-on-1 uthola into ethi isini i-uniqueness athi useselulimi ngoba ekuthandwa abantu abasazimsathana i-code yakho you get your own code uthola isini code yakho
libe neyindlela uNkulunkulu ugcwele kanjalo abantu okwaziyo ukuthi mase 8 uthi phuma wozala umethi ukuthi iyeke lona akazobona lapha abaspend isikhathi ngawo bayazi abazalwane especially abashade bathola umusa ngemisebenzi sezahluka bathola umusa ukuthi baspend isikhathi ngawo akaziboneni ukuthi umama nobaba bahlala ndawonye njalo January to December awuzibona ukuthi ufika umuntu athi hayike baba bekithi angizoba mama bekithi nobaba ngizocela ukuthi ungiboleke isipanela sakho bese baba okay ayikho inkinga ngabela mbheka kanjoma athi okay uyamazi umevuma engafuna avela thule ingane ejelela wazala kumashinga phakathi le lesasifanele lesen ngelushiya ngimbonile ubaba wakho ungengathanda yebo ukuhlala ndawonye kwasuthi bazane beyashanyaliswa bathandekayo kwasuthi bazana bathandekiswa uzoba nento yakho othi ngoba inyanga zisizulile nyawo kodwa ayikhoshwa ayikhoshwe kwanele kufanele yohlala naye yakiswa bazalwane uNkulunkulu wami esefuna ukuthuluka bamzana uma sefuna ukuthuluka uNkulunkulu wami noNkulunkulu wami esefuna ukuthuluka this is what I'm doing kodwa nilalele bazalwane ucheck ukuthi yamizwa asabele isikhathi ngesona siyashaya Ay Nkosi yami i-1-on-1 ngicela ngakho because of my time i-1-on-1 ikusiza kwi-1-on-1 with the enemy. I-1-on-1 yenza ukuthi bakufika i-1-on-1 kusho ukuthi i-1-on-1 uyijwayele umisika sisiyeka sihlakazela sonke bese siza kuwe uthi thembe you are too late vele lento uma nomuntu nasibhekane face to face ngijwayele ukuthi ngishumayele bafowethu ngithini abazali ngihlangane noSathane eyakuJesu entabeni kade ezilukudla 40 days lokho njalo bafanele sikhulume sidlule ngokusheshisa izinto zokufanele ukuthi i-compensation lapho uSathane akavinjwa ukuthi ngithandazela kangakanani akakwazi uJesu break fasting for 40 days bese nethi iBhayibheli uSathane yayithi breaking fasting for 40 days then heaven entered that atmosphere we'll come one day at Jesus 800 how much more 40 it has a breaker then heavens the heavens comes once what you need over ubomulungi because umayilei ngokusathana ufika kangakanani ungayiqani ngalokho akhona kwenziwe weak lokho okuyiproblem ukuthi uma efika what do you do ama-instructions enzana wenze njani akhona ungafika sathana senziwe njani kodwa ukufika kwakhe aphindele emuve nodona usibuzi la ahamba otshela amadimoni ayanilunganga guys i-1-on-1 noNkulunkulu wamwenza I feel something i-1-on-1 noNkulunkulu iyelekelela ukuthi mase kufika i-1-on-1 nesithi kunesinto wakhona sibethembe ningalaleli uJesu wasizwa i-1-on-1 noNkulunkulu ukuba i-1-on-1 noSathane ayihlule kunezinto esidlule kuzo uJesu akasho ukuthi khuleka kanti bengalini uthe khuleka kanti ngangeni kuko umthandazo usenze singalini usenzela singathi umthandazo uyivumbi trap kodwa usivimba ukuthi singathembeki suko kulokhala kodwa ungasenzi next i-1-on-1 ile booster ukuthi sitha sakho masima phambi kwakho usiface with bright eyes and say can I help you you gotta fear to face your enemy
sephuma kuyolwiphi kwenza i-backspell ikhandiwe wena uzoba ngapha nosawu mina ngifungile uma bekhanga ngabantu bagwini soshaya impondo zenkomo sibabhalele ngaphakathi mafika kwi-backseat washo i-strategy shift i-enemy yaqhamuka ne-60 u-Israyeli wahamba ungayiphethe ukuthi mhlawumbe u-Israyeli wayiphatha wayilahla masifika isitha sithi anibonani inceku kaSawuli thina sisona iy'nceku zamafilisti nifuna ukuzona nathi asiyekeni yonke into enihlengile ikhansela zizokusebenza la lezi council group ayisebenzi la khiphana umuntu oyedwa kini azoba nami uma ngoba kuzoba nomthelela kini uma ngilehlula kuzoba nomthelela kini yeka bonke lekhangwana kwasho uIsrayeli uphambe engayiphethe leweapon ka-1-on-1 waphela July neyikhali neplan yonke neyinhlelo zonke nisibashaya njengenqama waphela July batatazela ikhansela za-useless wabisitha sishithi game plan lana sizoqhamuka namhlanje qhamuka la sifuna i-1-on-1 wathi uNkulunkulu wakho thoya ashile Satan kulungile ufuna i-1-on-1 I'm going to prepare a young man for 1-on-1 for the challenge I am going to prepare a young man awubona na uprepare kanjani kuletha ibhele yethu kuletha ingonyama yethu ngoba esidinga sasinathina sesineka umuntu oyi-1 ngizokuthena wena baba la-9 kama ufusuyi-1 umuya azoshumayelana lokho akubhalwe ebhayibhelini ngiyaqabathana kabanzi ekuqaleni watheni bakubona laphuluka lavele labhaleka nawathi nobho yafika hlebi angisongo kanje ngidaqhamula kanje okay angilifanele ibhela wakhiphenini neza ayibamba wasekithi uvalwababibele waqhekula wathi excellent lento ngiyibona private izokwenzeka public ngoba siyovakhame private yafanele public suyifulile uthaneka di-class asikozalababa ingathina siyakholela singaze siye private yamadimana nje wakhipha sewakhiphiweke mthandazweni uzofuna kabusikhathi siyaphuma manje siyawahlasela siyawangenela amadimoni waba wakhipha mthandazo wawenza uthandazo umkhathi uvalile wathandazo ozovuleka wawenza uthandazo umkhathi uhlanganisile imagine inkonzo zethu bazalana kodwa inkonzo zethu ziyakwazi ukubopha inkonzo iqala izophela inkonzo ngophile siyabona sefika ama-social video la sakuyakhumbula wena ngoba wakwenza lokhu mhleli yedwa uNkulunkulu wabopha kahle wathi ngizomthitho uyama uba lokuvaleka kayithondelo lidimoni uthawulakhe sizwile ikhihlikhihli amalahle ekhihlika umpostoli ukhuluma ngamalanga uzokhihlikhihli amalahle kanti khona umuntu okwazi ukubhula emfameni sinayo enayikhaya i-1-on-1 izokwazi uku-overcomela i-1-on-1 yesitha the last point i-1-on-1 brings steam Shumayela Mbuyazi i-1-on-1 iletha uduzi babuzana uthi umoya engcwele mina into yethu hayi ngisho kahle into kaNkulunkulu iya ngokuyilahlekelwa uduzi inyosa yona inkinga uduzi ngifundisa uNkulunkulu ukuthi ayikho ingoma ehlisa uNkulunkulu ayikho uhlobo lwengoma elehlisa uNkulunkulu so awuhlabelelele manje ehle ngidiscovered one ukuthi intense ukunyakaza uduzi ubana baba experience lento angahlangana nabancane yadlula ukuthi kuhlatshelwe ama-chorus uzokhuluma ukuthi kuhlatshelwe i-chorus le-praise
ngonya kwemtheka ubile ikhona makachika I'm very tempted to keep the dialogue.
let us go back. Mimi is our morning, but I'm yes, I'm very sensitive. Very sensitive. Listen to me. Listen to me. Let us go. After the soul, let us down. Let's say many forms which is explained that 2 episodes they live and we touch on the second 3 we will valid. We don't have a whole lot of comments as an issue. It is not impressing God. Must see this is essential. As we saw the phone. Must tolerate January to December and we call 6 to 6. I will call up the miss call 2 3 a lot of time. No, we then we follow the clergy. I tolerate people on the food. But the Bambana Namasu. Yes. Ulashani Uturani Ukini. One thing I need to do. 2 very Bambam Shona. But show me how much about 12 minutes straight to we not share my jokes. If any friend that it's personality. What's up to my job? Hey! I just was in different. I tell you what I went to honesty. Look at the eye man. I went to the guys the men. The son to step behind the other and in such a car. Who to sit and I'm very queen. Yes, you know. Who just is to know that go and talk to your friends. It's a name, big layer. We to pull an hour of second level. But I do to Papuaco. We have to pull out. But I absolutely to Papuaco. Please tell them coming. I don't want to do that. I'm following the Satan. He's a wonderful and awesome God. He's a God of supernatural. I'm a father say, come on, man. I'm supposed to have natural. That's a master man. The father was against the devil see more. Since we never got this woman. Oh, the sugar and his papa. Since they have said, see the papa about our storm. What's on this name? What the last name? Which way will I tell us about Adam? Adam will do.